Thokozani, guys. Thokozani. Let's talk about Lendaba Skhotheni. I'm not feeling well. My lips began overvogile because I've got allergy. That's why I couldn't go live. I've got allergy. But let me quickly educate you about something. In life, man, when you don't know anything, don't say it's nonsense or it's bullshit or you must learn. Just ask questions. Don't degrade something that someone is teaching you or something you're hearing just because you don't know it. Don't call it shit. But anyway, let me educate you about my previous posts. I think 2 or 3 posts talking about Skhotheni sangaphakathi. Well, you guys think Skhotheni into engaphandle ukuthi you have to have pimples, you have to have something that shows ukuthi you've got Skhotheni. No. Skhotheni siyakhona ukuthi kube into yangaphakathi. Unyanyeke uvela ubonakala ukuthi uyanuka nje. Unga-understand ukwenzakalani. Awuziboni wena ukuthi uyanuka, but the people next to you, they just get irritated or vele nje kungabi right ukufika kwakho. Kuveleke izinto eziningi. Asikhulumi ngeinhlanhla la. No. Asikhulumi ngama-cleansings la. No. Sikhuluma ngento engaphakathi. And you need to flush it out in order for it ukuthi iphume. Ingane, literally, ingane naboma 6 years, 5 years, 3 years. Umuyibuka completely usuya nyanya. How possible is that? Ingane yenzeni? Ingane khona uthola ukuthi ingane nje quiet. But already umuyibuka uyayinyanya. Nawe esithubeni nje ujola nabantu 2 seconds already nje sebayakulahla. Uzuqabanga ukuthi maybe it's because usulele naye, maybe awukho mnandi sexually, ube nemibuzo, but ungabe nempendulo. We understand? So Skhotheni leso esangaphakathi. Most yalabantu abaneSkhotheni leso, ama actions wempilo zabo yiwona akhombisayo ngalendaba yeSkhotheni. Another thing, awuphumeleli eyintweni emele uzenze. Then you question yourself ukuthi what is really going on. Ngicela ukuthinta this part yokuthi uma wakho akake mayekuzala. It's normal for a woman. 80% of women do kaka before they give birth. That is before they give birth. Now, what I'm talking about now, I'm saying while giving birth, meaning umukhipha ingane kuphume namakaka at the same time. Lo mama lo usuke asetshenziwe. Do you understand? Kunento ayenqile while pregnant. Noma usuke asetshenziwe yena while pregnant. We understand? So uma sesiphuma leSkhotheni siphuma nalengane. Remember usetshenzwe because you are pregnant. So uma sesiphuma leSkhotheni siphuma nalengane at the same time. That is when lengane ithola iSkhotheni. That's why uthola ingane encane inyanyeka ungazi ukuthi why. That's why ubona abantwana abancane baneSkhotheni. Then this thing you grow with it. This thing you grow with it because usuku ungazi nawe uzujukelwe ngishabakini. We understand that thing sure. So there is Skhotheni sangaphakathi. Now kunale Skhotheni uthi uma uthi uyafutha ngithi isifutho singena ngaphakathi because kuvuleka amaphosi. And then leso Skhotheni singaphumi because sise gazini ngaphakathi. Now, umuzuthola umama omdala noma ugogo, ask them about ukukaka ngokuhambelana nengane kuphume kubabili. Siyakaka before birth, it's normal. Siyakaka after birth, it's normal. But not ukuthi ingane iphume namasimba at the same time. No. No, guys. No.
No, not at the same time. Before or after, yes, it's normal. Even nasesibhedlela basitshela ukuthi kaka if you feel like it or if you want to. But not ukuthi nakuphuma inhloko yengane kuze kuphume namasimba ingane zithinte lawo masimba. No, guys. Asingakhohlesanini. This is what I hate about social media. You guys are afraid of the truth. And you want to phikisa izinto because of Google or because of the things you learn about. We're talking about African things here. We're talking about reality. We're talking about things we face each and every day. And we are not being taught about it. If you don't know something, simply say, I don't understand it. Or, how is it possible? Don't say it's nonsense or it's shit. We learn every day. I have so many clients. Abanaleyo problem. It is not normal to keep isimba at the same time nengane. But it's normal to keep isimba before ingane or after. But not at the same time. Kunomuntu futhi okhonayo ukukushaya ngesichitho even after birth usuvelile ingane lesichitho sibe ngaphakathi kuwe usenqe. Isichitho akusinto ukuthi mele ngikuthelele ekudleni noma mele ngikenzeni. Isichitho sakhona ukusenda ulele ebusuku. Umuntu akufakele isichitho ulele ebusuku. Now stop thinking ukuthi isichitho you must have pimples. You must have black spots. You must no. Kunesichitho sengaphakathi ungathande kuvela unyanyeke. Esinye futhi sidala ukuthi ugcina usunuka nomlomo ngoba lento ingaphakathi. Iloku yakhanda. Remember isichitho it's a living thing. Into ephilayo, into ephefumulayo. Into ekhandwa ngumuthi eyenza okubi emntwini, into ekhulumayo, into ekhulumisekayo. So, into eyenzakalayo ukuthi ngakufakela isichitho manje. Making an example. Ngakufakela isichitho manje. Mangiceda ukufakela isichitho manje. Lento engikuyenze ngayo ngikhulumisa uziyofa. Uzube na 50 noma uziyofa ngiloko ngikhuluma ukuthi akwenzeke kanje empilweni nalomuntu. Sengikufake kanye isichitho. Ngiqhubeke nje ngikhulumise lento. Do you understand? Siyaphefumula isichitho. Siyakhuluma kuya ngokuthi ufakwe isichitho esinjani. Kunomuntu ophethe isithombe sakho oloka sihlaba ngamanaliti. Njalo uma isihlaba ngamanaliti uphathwa amapain. Njalo uma isihlaba ngamanaliti into zakho ziyabheda. Sikhona isichitho esinjani. That's why ngithi we learn. Njalo uma kasihlaba ngamanaliti indoda yakushaya. Njalo uma kasihlaba ngamanaliti abantu bakujikela. Njalo uma kasihlaba ngamanaliti ulahlekelwa umsebenzi. Ichitho ngokuhlukahlukana kwazo. Learn. Stop saying there's no such. Learn. There's deeper things that you guys or us as people we need to learn about each and every day. Even though ukuthi siyazi ukuthi kuyalashwa ezangomeni, but at the same time we can't ignore the fact ukuthi kuyagangwa. Kunomuntu okushaya ngesichitho sesisu. Siqalekiso sesisu. Futhi